Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyelela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ngane zakwethu. Udaba ke lapha ke luthinta ke umculi kaMaskandi ophinda ahlele umcimbi omkhulu ke ikhuphukane zakho ke lapha nawe ngane zakwethu. Segxeke isenzo ke sabaculi esenzakalayo ke lapha einkundleni zokuxhumana ukuthi bonke abaculi bampintshane ke lapha for ukungena ke engomeni ezohlukanisa unyaka ke lapha wengane zakwethu. Uthe uyasibona ke isidingo sabaculi ukuthi babe nama-award akaMaskandi kuphela ke lapha wengane zakwethu. Lawo ma-award azoba kuneqiniso kuwo wonke umuntu ke lapha wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho uma wayibona ke le post yalo mculi ke lapha wengane zakwethu ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenza okulungile ucinezele subscribe ucinezele nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo entsha si-channel isebonke.